bhemi hawu lafika lelo suku laphinde lafika lelo langa naleso sikhathi uyile madoda umfo wamtshalo ufaguduza sitimela samalasho umfo waphutha aziphasela uyile umtshalo ngenamoto madoda nginqamla ngazi inyawo zami lezi suka babhemi nganginithembisile ngathi namhlanje ngalesi sikhathi ngizobe ngiphethe enye inkunzi entsha sha awubheke nje namhlanje ngiphethe indlovana lapha madoda suka indlova encane kunjani kabeyami hayi kuyaphile webhuti kuyaphileka cha ngezwe kuwe bhuti omdala hayi sikhona mfowethu indlovana le bafowethu uyayibona insizwa ithambeme ngebalo uyayibona sekuntambama kodwa ke kulungile mfowethu ngifuna nje ubingelele abalaleli uzichaze bazi ukuthi ubani indlovana hayi ngiyabonga kakhulu bhuti ngalelo thuba nje ngiqale ngibonge kuwe mase ngibingelela kubalaleli emakhaya ngibingelele nakubo bonke abantu abangamele lolu hlelo nababukelela balelo hlelo lolu lo bingelelayo ke unjabulo umfo wambatha le kwaCeza uSolundi kwaCeza ngisho njalo kubantu ngoba manje kulezi indawo ifana noguli abawazi ukuCeza abantu yabo kungcono ngozuthi wasOlundi kwaCeza yabo so wasOlundi kwaCeza endaweni encane nje indawo kuthiwa isengqaqeni endaweni esengqaqeni bebengibiza ngonjabulo kakhulu emakhaya until ke beze bebona ithuba lokuthi ngathi nginetalent ngapha ekwenzeni lento yaMaskandi le base bethayi umfana asikunikele igama lokuthi Indlovana uzuzothi noma ukhula ungena ekunzeni kodwa ube wazi ukuthi usuka lapha usuka khona ekuncaneni bakho nje usuka uzuba indlovana nje nginento ethi ekhanda lami bengithi ngilindele ukuthi uzothi mhlawumbe unjabulo wakaNdlovu ngizama ukubheka ukuthi ifike kanjani lapha ya eNdlovini yasibancane nalendlovu mina kakhulukazi mina bhuti kakhulukazi ekukhuleni kwami nje kanje ziningi izinto ebengizenzela abafethu ebengiphila nabo noma abantu ebengiphila nabo ezoba umnandi nje ngaphatha kakhulu nasey'koleni nje kanje ekoleni bekuba mnandi nje mokukhona mina ngikhumbula kwesinye izikole engangifunda kuso lapha eTabasuka ayikho kumnandi kulesa sikole ngoba ngangidume kakhulu ngento hayi khona into engangidume ngayo lapha bhuti engangijabulisa ngayo abantu kwakucothoza nje ukudlala okucothoza lapha esikubiza ngokuthi slow motion uyayithanda abantu bonke lonto esikoleni manje ngokubuka indlela ebengikhula ngayo ngenza izinto ezinhle ezijabulisa abantu kodwa abantu bengakwazi ukuthi bephume nendlela eqondile ukungivuma entweni zami engizenzayo ngibajabulise ngazo ngathi hayi kwazowasho umunye umfethu lapha ngakithi ukuthu chakala lakho athi mfethu mina ngwetha leli gama elithi Indlovana ngoba ngiyabona ukuthi unomlando omkhulu lapha ekujabuliseni abantu uma uthi unendlela edlala ngayo beyishibile kanjani inkabi uyabona lapho konje bathi balompemo umjebhule hayi mina futhi ngabelebhilitile bengidlala nje ngidlala ibitelebe inkabi ngakwenza futhi cha kahle kahle lento ibesamdlalo wemovie kanje ukuthi angeke nidlale imovie neze ndubulane noma nishane ngempela kunendlela nje besiyenza ngayo lento bese ukuthi bemnandi yabo ngiyakuzwa angazi uma mhlambe kuvumelekile mfethu ukuthi ngisume ngikwenze nje la eceleni kancane hayi ungasukuma mfethu ipetsule nje ijongo ubona ngathi lenzani uzekuthuza la nje ngaphambili la ungesabe ngithi mengisuka bhuti uqale kahle lo mdlalo ngoba ngisuke ngibheke bathi lapha bangibheke ushothi hey ke nna le dimabiane ke nna le hey ngoba mfethu ungazoyibuza na amagama amathalente washeshe waphela eduze hayi maningi ngaqajiwe ungazoyibuza kakhulu ukuthi ayiphinde thatha lento yayo yodwa hey ayiphinde lenkaba ngibona kahle futhi ngisasululwandle lapha ekitchen ayiphinde ibuye ngibone futhi ngibona kahle ukuthi ihamba ngazathi ngazi ngizothi irobot noma yini hayi futhi ubukeka usamncane so wawushaya loshuni ezikoleni emphakathini emakhaya endaweni wakuthatha wakubeka baze bakunikeza igama so ufika kanjani ke la emculweni naloshuni ngoba mhlambe mina bengizophushela kwiacting noma kwintoni cha webhuti kahle umculo nje kwaMaskandi lokhu ngaba nothando lawo ngisemncane kahle ukuthi uma umuntu wakulezi indawo zasemakhaya njengoCeza
kuye kubenzima ukuthi uma unothando lezinto enjengomculo waMaskandi kanje kuye kubenzima ukuthi ube nendlela ezilula zokuthi ungafinyelela kuyo yabo manje ekuthandeni kwami mina ngithe uma ngidlondlobana noma ngikhula ngase ngivakashela kule ndawo le efana noGulu kanje nokuyilapho ke engithe ngihlala nabafethu abebewenza uMaskandi ngathi mengibachazela ngendlela enginothando ngayo noMaskandi nangendlela nje engiye ngibhale ngayo ingoma zikaMaskandi bathi abafethu hayi awuzwise mfethu ukuthi uphethe ini noma uphethe mapha amanoni hayi ngithe mangibazwisa mfethu kwakhona nje eyodwa insizwa yathi mfethu hamba uyokhipha lezi ngoma hamba mfethu kungaze kubelethi wathi hamba mfethu izwe lilinde uzwa lo msebenzi ophethe lapho engaqala khona ukuthola amandla ukuthi ngize ngikwazi ukustudio ngiyokhipha ingoma zikaMaskandi mhlambe ukubeka nje umbukele esekhaya isithombeni sokuthi kulomuntu owazi wathi ngeke hamba ukumzwisa ukuthi wafi kwathini wazi wathi hamba kwenzela ukuthi naye umbukele zasha athi hamba ngempela hayi ayikho ingabhuti kunengoma lapha engezinye nje zengoma engizenzile njengoba nginengoma ezintathu nje isihloko sayo lengoma sithi alusekho uthando ya ingoma ebengijwayele ukuthi mengiculela abafethu noma mengizwisa obhuti ngifike ngibaculele yona nokuyiyona bengithanda ukuthi vele bengijajele kuyo ngoba ingoma yami yokuqala ngathi mengiqala ukubhala nje ngabhala yona nawo ithembayo ya so angazi noma ufuna ngithi kuswesa kancane ayiquntsule kodwa ngizakulekelela ichike ngikulinde kuma baking yokukhuphuka wayengakaze acabanga ukuthanda omunye umuntu wayekuthanda ukudlula imali kuwe wayengakaze acabanga ukuthanda omunye umuntu wayekuthanda ukudlula imali kuwe yebo amaphutha siyawenza wakuxolela noma usumjolele ube kuthanda ukudlula imali kuwe yena wayengakaze acabanga ukuthanda omunye umuntu wayekuthanda ukudlula imali kuwe ama backings ayo but angazi mhlawumbe ufuna ngikuthi halamuzini ngawo ayi mfuthu ngeke asuwathi halamuzini mina ndikakhulu ngoba ithi ama backings ayathi buyele mumva lusekho uthando buyele mumva uthanda lusekho asambe buyele mumva lusekho uthando buyele mumva uthanda lusekho buyele mumva lusekho uthando buyele mumva uthanda lusekho ya isho nje kanjalo bhuti lapha emabhekingini wona izinto engiyikhuphukayo hayi ngike ngethusa lokhu ukuthi awukathi na uyakwazi ukubheka mfowethu cha mfowethu uyazi nima ngikulalele uyicula lengoma nendlela isuke yaphinde yabasothandweni kakhulu kanti nephimbo lakhe indlela elicwecweke ngayo ya angifuni ukukufanisa kodwa ikona into efuna ukuya ngakumfiliseni hayi emadlebeni nje wami angisho ukuthi kuyefana kodwa nje indlela okuchwephesha ngayo uma ucula ya phela iyachwephesha lensizwa kaNkomosi hayi yona iyachwephesha futhi kuyangijabulisa kakhulu bhuti ukuthi ngifanisa nalezi ikabeni ndala nje ndimini ngoba ushuni vele engithanda ukudlala mina ubuyisa kulamaqhawe amadala lo ukuthi noma kuthiwa umfethu noma ubhuti ulalele emakhaya uMaskandi ngudlalayo azi ukuthi ingoma noma imessage engidlala engizama ukuyidlulisa kuyena ihlale ikwazi ukuhlala kuye ngaphakathi ivuselele mhlambe noma indlela ethize yalapha abesethe ungqubuzeka khona yena umfowethu ukuzama nje ukukhuthaza uyabona ushuni lo ngilalela amazwi alengoma ya labo ushuni laba nalezi ingoma ezikanje yebo mfowethu yes azibi bikho kwi-trend kodwa azigugi uyabona nje mangakulinganisela noma ngeke ngiyibize kunengoma nje ezigeza trend la ebezinengoma into meaning nje ongayizi ukuthi ithini kodwa idlala 2 weeks lo ngoma hayi bese iyekiwe ngoba
uyabo so ingoma ezimile kanje uloshuni azigugi mntaka baba azigugi hayi khona senginabo ufakazi bokuthi senze ngikhiphile nje lezi ngoma lezi ngikhiphile kusabuya umuntu owayebuye mhlazane izingoma kokuqala abuye namanje ezongitshela ukuthi mfethu lengoma yakho namanje sisegazini kimi ngisayizwa nje ukuthi ngempela lengoma iyangivuselela ngandlela thize kungijabulise kodwa lokho ukukhumbuza umbukeli lapha ekhaya inkunzi engihleli nayo namhlanje eyale phansi madoda kwaCeza oLundi amahlabathini ngathi enqaqeni mahlabathini kukonke nje kahle khona into ethi ulunda amahlabathi ithini le nto uma ungangihlukanisela angazi noma ulunda amahlabathi noma amahlabathi asoLundi awunakufana nakho lokho kade ngizama ukutshela khona bhuti ukuthi uma useyindaweni enjengalezi zokhulu kanje uyayithi uma uchazela umuntu ongazi njengami njengoba ngihlala kwaCeza ngeke umuntu ngimtshela ukuthi hayi ngasoLundi mina mfowethu noma ngasemahlabathini because leya ndawo uma ungapha endaweni zesilunga nje ogule sithi amahlabathi la noma sithi indawo yasoLundi le yebo kushuthi ngiyaxolisa mtshana imfowethu ngifuna ukuthi nami ngithole kushuthi manithi indawo yasoLundi le ngoba usho ukuthi kogoli egoli angithi nanti idolobha linamalokishalo oFoslo oSoweto oKatlehong bese kuhlukana ngama section wakhona ke manje ngifuna ukwazi ukuthi kwaCeza kufana ukuthi ngithenge eLundi Plaza kodwa ngihlala eSoweto into enjalo cishe kufane nalokho impela futhi bese kuhlukana ngegodi ngoba neSoweto athi nama section khona omlapho khona oDiplufu khona Orlando yabo khona oBramfisher khona oMidlands khona White City kuba kanjalo ngithi yebo kuba kanjalo senza nale ingane zethu esinazo la eGoli ukuthi sikwazi ukunderstand ukuthi emakhaya kuyahlukane kanjani yabo isigodi kusuke kuyisection yabo lonto le ayasibonga mfowethu no ushaya igama mfowethu iJolvet ayingasali njengase Jolvet nje lapho umbukele ekhaya eJolvet kunehluthankungu khona ungane khona ogoqe khona madungeni kanjalo nami ngimele indawo yangakithi madoda ngeke phela mina ngiyena seSoweto mnamtshana nakhona lapho Lundi ngumsebenzi nakhona lapho Lundi kunendawo ezihlukanisa uLundi nje lulodwa khona oShwili khona oZondela khona oA section khona oD section khona oB section khona oSangoyane khona oGqikazi lapho kuhlala khona baba uSomncane nje ngale kwaGqikazi lapha nje kwaGqikazi kunesikole lapha ekuthinta abasuke bengifunda kuso lapha yiso sodume kuso slow motion yiso phela leso uSomncane befika nje lapha esikoleni naye beluza udumo lami slow motion lapha ngoba ingane lezi zakwakhe besifunda nazo esikoleni lapha zifike zimxoxele ngelilanga impela wazoba ngibambisana wathi ngizwile lolu dumo lakho slow motion ndoda ushuthi ubungehle impela le slow motion saziwa no somnandi hawu phela hayi besazi futhi asibuyele la edabini lomculo mfethu asemangaka ama album osiwakhiphile okwamanje bhuti ngine EP nje une EP nje yebo ekhona ku YouTube yebo inengoma nje ezo3 ialbum bengihlelela ukuyikhipha next year uFebruary ngiyakuzwa le ngoma besiqeda kuyishaya nawe la ikhona kuleyo EP yebo ikhona nje ku EP mawuyibheka nje ku YouTube uzoyithola lapha ngokuthi useshe ukuthi Indlovana alisekho uthando yebo zintathu ke khona alisekho uthando kuthiwa inoboya leyo gcina ithi wamuhle inoboya kuthiwa inoboya okay kuthiwa inoboya emlenzeni kusho ukuthi nje angazika okay ilungi inoboya kanjalo noma alisuswe leli kanjani loboya hayi lungile bayozwa khona engomeni ukuthi mayinoboya kanje izwe njani cha phela angazi uma ngathi qapha kancane lapha le kuyo le ngoma ethi kuthiwa inoboya hayi mhlawumbe ke siyiphenye ngoba manje mayinoboya kanje ngeke siyiyeke phela ngishela intombi emhlophe ile ngaphesheya ngishela intombi emhlophe ile ngaphesheya yekuthiwa inoboya yekuthiwa inoboya emlenzeni uthiwa inoboya yekuthiwa inoboya emlenzeni zizokwazi yakho lapha bhuti insizwe ejwayele ukushela lapha emakhaya ukuthi uma uyoshela lapha intombi kakhulukazi emfuleni kanje
intombi zasemakhaya ijwayele ukulo but ayisheleki nje kalulu sinoma kanjani fana noma mhlambe uzoyifica ziningi nje lapha emfuleni zigcwelethwe kuye kube nzima nje nokuthi uyiqonde ziningi ngoba uyazi ukuthi izoqala ngokuhleka nje ize lapha emfuleni nakhuza lapha etabeni mhlambe weqa amazolo lapha ziyakubuka zithi we ubuke uze kuwe mngane sikhuluma zizodwa lapha uyothi uma ufika nje awu le oyiqondile awuyokulwisa bhuti uyozocabanga ukujika ukuthi uyivaka manje ke into ekisetshenziswa zinsizwa kakhulu lapha zezithi meziyishela intombi zibamba umlenze lapha manje wena ukude mhlawumbe ongathi mawubuka leso sigameko senzeka mhlawumbe ngeke ngithi nje lapha ngaphesheya uyabuka lapha insizwa ibhizi bamba intombi umlenze lapha ngazi ukuthi awu ithi yenzana insizwa nayi insizwa ibhizi lapha izama ukuyisana intombi le kanti lokuthi insizwa yeshela lapha ibamba umlenze ithi hey thiwi noboya phela intombi ibambile lapha ifuna ukuthi iqome kwesesikhathi iyozilahle phansi ibhakede lentombi okanye ithele ngayo amanzi leliphu into ezenzeka emakhaya lezo mfethu manje kule ngoma kakhulu ngizama nje uncisa lo mlalelo njengaleyo yokushela emfuleni kwasemakhaya yabo ngoba ukhosta ukuthi uziyofika eduze kwawo usubona thi noboya ziyaxoxana nezizwa ngazi intombi ngale emakhaya uthi mfethu uyibonile intombi yangale ngapheshe hey ungabona uboya obulapha esithweni sayo hey ungabona wena hey imhlophe ungabona inoboya manje imhlophe odlilanga into njengaleyo nje bhuti mangikulalela ngiyakuzwa ukuthi ukhona phela la entombini ngoba uyezwakala umuntu oxoxa into ayiswa nomuntu oxoxa into obonayo ukuthi hayi no we've been through a lot la cha yabo nje uma ngizokhuluma iqiniso kwanangayo le ngoma bhuti ukhona umlando omncane ocisha uthite mina lapha kwathi hleli ngelilanga lapha nezinsizwa zangakithi nje siyiqoqo lapha awuziyaxoxa izizwa lapha zangakithi shuthi ixoxa ngeintombi ezibonile ngale magagadolo nje endaweni ekuthiwa isemaagagadolo ngakithi sithi hey mfethu kunento axoxe nami mina ngangiseceleni ngilalele ngiyezwa zithi hey mfethu kunentombi esiyibonile lapha emagagadolo lapha evungu lapha hey ayihle kanje yehlule hayi kwangiphatha kabi ukuthi lezi insizwa mayixoxa ngale ntombi lezi ngangitsheli mina ukuthi ile ntombi ubani kanjani ngoba ngathi mengizama ukubeka indle kwathi hayi wena ngalaleli yabo yangiphatha kabi lo ndawo ngase ngihamba ngitshela umfethu ekhaya ukuthi ngizwile lapha mfethu ukuthi kunentombi ngale magagadolo ekuthiwa inoboya yehlule ngiyeza ugodo lakho mfethu ngihambe ngishiyela mfethu ngizokholwa into eyenzeka mengifika lapha emfuleni ngathi mengiyibona le ntombi pofule ngathi mengiyiqonda yawo ngafika shaya ikhanda ngakakhulumi lutho mfethu yakunika ucu ngakho kunengoma le uzofuca nalo umyalezo omncane othi le ntombi ikunikile ucu wawudleni ngoba njengoba nje seyehlula inkunzi nenkabi wena mawufika kodwa ke kushuthi ngizwa indlela la uyiqale khona le nkulumo uthi lezizwa zasingafuna uyingene le nkulumo sasingafuni mfethu ukuthi uyaziwa vele ukuthi uyisilwane sinamandla siyangazi igaba ngale ngakithi emakhaya yabona nje mangazokhuluma manga mfethu kusukela nje nawo high school kanje intombi bengishaya mina bengaziwa ngokushaya intombi ngishaya nje intombi emini bebathi intombi ehle uzoyibuza ukuthi le ntombi ibonanga lo mfana onebala ethe yayibona islow motion cha kodwa hayi ntaba ngiyakufakazela ngingakwazi kinje ngiyakuzwa uyabona manje indlela esixoxa ngayo uzosixolela umbukeli ekhaya siphumile kuMaskandi kodwa nakhona kusayiwo lamandla akho ngoba ngithi ngiliphethe lo hlelo hey uyangiphunyuka ngiyezwe phela ukuthi hayi le ndaba ozixoxa azinamandla simnandi awungixoxena ungixolele umbukeli ekhaya nawe kabendalo ayusongixolela umuntu ukukhonzile ukukhuluma Indlovana hayi iyayikhulumela bafethu hayi bangazi abafethu engiphila nabo ndawona zonke nje lapha engikhona hayi ngumuntu oyikhulumelayo mina ngisabulutho mfethu angisabulutho senginqena ukuthi sibuyele la udabeni lweziginci ngoba simnandi lezi sizixoxayo kodwa ke mfethu ukubheka la usebenze nobani la kulokho njani iP yakho nokuthi obani mhlawumbe bakulekelelile bakuthatha bakubeka ukuthi ngoba phela la emculweni kuyakhokhwa ukuyezitudio nakho konke engakufakaza nje mfethu lapha mayelana nayo le EP yami umuntu engisebenze naye kakhulu lapha na umfethu lapha na inja yomnikazi simbiza kanjalo lapha emculweni kaMaskandi inja yomnikazi ngoba khona naye ngakithi ngale kwaCeza sishaya kakhulu lengoma lethi wamuhle ngaphinde ngasebenza nestudio man wami lapha uqopa njoba ngirecord eqopa studio nje ustudio man wami ke uqopa ukahlahle igama lestudio sisukela egameni lakho umnini waso
manje ungisize kakhulu yena kulapha kuma backings ale ngoma ethi kuTV noboya. kuTV noboya. Yeah. Hawu mfowethu. Kabi yami cha ufike la emculweni kaMaskandi sigawule zabekwa sibondwe sayekwa mfowethu ziyadipha. Ezidipha ngeweekend izidipha phakathi neviki. Manje ngizama ukubheka la ukuthi le EP yakho uthe uzoyikhipha nini? Hayi EP yami siphumile vele sivele ikhona nje na ku YouTube Iphume nini? Iphume ngoAugust. Ngo-August. Yeah, Z31 ayi. Nakuphethe ngixolise. Noma ngabe kwakuyiliphi kodwa ilanga kodwa nje mayiphume ngoAugust isiphumile. Beku October nakho ngiphethe beku 31 October yimi ngiphethayo futhi. Beku 31 October. No mfowethu ngithi angicheke la ngoba kunensizwe ezidipha ngeweekend. Inkunzi ezidipha ngeweekend impela izibaya ziphelele ilezi ezikhipha ngoDecember ke lezo. Awusuka. Bese kube khona inkunzi ezisaba idiphu ezidipha phakathi neviki ngolezithathu kungagcwele inkunzi lezo ezifana noqhosho ubona ukuthi ziyasaba ukudipha kagcwele khona kodwa ke yini ngiyayincoma ngithi timing naleyo. I marketing ukuhlakane bokuthi ukuze uzokwaneliseka. Yabo. So ngibuka that's why bengibuza ukuthi wena ukhiphe nini uthi ukhiphe ngomhla 31 October. Kulungile ke mfowethu. Azike inkunzi zikhona ufike ziphelele la bakhona abafowethu badala badumile banamandla. Omuphi nje kulensizwe ezindala ofisayo ukusebenza naye ngelinye ilanga? Yabona mfowethu yize ngingazi noma mhlambe kungenzeka ngelinye lamalanga lokho kodwa kunekabi lapha engifanisa njengomuntu engathi ngibukela kuye ngezomculo ngoba manje nanendlela nje abhala ngayo ingoma ngithanda kakhulu ukusebenzisa ama planning akhe mayibhala ingoma. Lo mfowethu abathi igqoka melisha. Madoda umfaka kuphosa kwenyathi ukushishilisa. Ngakujabulela ngelilanga ukuthi ke ngisebenza nale yakunze nje ke ngizwe kanye studio ngizwe ukuthi inganjani mathiwa ngigijima ngengoma. Kunjani bamhlanganisile? Yeah, mesihlanganisile kanje. Mfowethu ngiyethemba ukuthi isikhova sibukile lapha ekhaya siyayizwa le ndaba ukuthi hey SK iyabhala inkunzi lapha madoda Indlovana. Iyabhala impela lapha Indlovana. Ithi hayi mfethu ukuthi ngelinye ilanga uyokhona lapha ukuthola noma olulodwa nje usuku. Ngizama ukuxhumana nami ishaya ingoma nje. Ngiyacabanga ukuthi ukuhlangana kwenu uma uyokhula nihlangane kuyoba kuhle kakhulu ngoba mangilalela ingoma zakho zigxile kakhulu endabeni zothando. Kanti nayo le ndoda indoda yomalavisto leyana eyaduma ngeindaba ngengoma zothando. Hayi mfethu uma ngilalela ingoma zale yakabi ayi ngiyengizwa phela ingithatha ngibeka kakhulukazi labo Maskandi abakhona nje manje endimeni. Cha mfethu ngiyamtusa kakhulu lemfo ngimbuke njengomuntu okwazi ukwenza lento engithanda engifuna ngoMaskandi. Kunjani la enkanini? Hayi phela lensizwa kudlalwa. Nampela ke mfethu njengoba ngitshela nje ukuthi ngathanda indlela eyenza ngayo le kabi. Nami ikani phela nginayo ikani. Bangazi nje bona abafethu laba inja ngomnikazi la ngale emakhaya. Nje ngibashingele nje kudlalwa khona lapha ngithole sengibatala lapha khona lapha ku WhatsApp kudlalwa. Ngidlala nje nomfethu lapha ngimtala lapha ethi hayi uyabona impela wena mfethu ayingeke awenziwa lutho ngekani ngithi hayi mfethu kunjalo nje. Ikani into ekhona. Nizozwana ke impela negcoba amamoni enkani noma anizuzwana manje inkani yakho yadosela le kanti yakidosiya le ayihlukana kakhulu kodwa mengabe inkani zenu ziyanga ndawonye kufike kube isinanga. Hayi noma ikhona mfethu ikani ngikodwa nje ngumuntu ohloniphayo kakhulu futhi umuntu nje engamazi kakhulukazi nongakaze ngiphile naye ngiyazehlisa kakhulu kuye ngenzela ukuthi ngimnikeze iside lokuthi naye ekwazi ukungijwayela njengomuntu omusha kuyena. Hayi ngiyethembisa niyozwana ngoba nayo cabanga ukuthi inenkani makunezizathu iyashonipha lensizwa. Mfowethu asibhekeke la ukuthi umculo suhambisa kanjani ngoba yabona manje sekuyalandelwa. Yabona njengoba nje ula khona umuntu obhizi okuseshayo ndawana thizeni. So ngizama ukubheka ukuthi utholakala kuphi kanjani. Ngiyatholakala ku Facebook. Angikuzokholwa uma ngitshela nawe ngoba ngine page lapha ku Facebook eno 57k followers Indlovana SA. Uzofika ubone nje lokho engitshela khona kusiyo amabhunge into nje uzofika uyibonele nawe. 57k. Kahlahle bengumuntu onobuciko bokubhala ama stories kudala nje. Ngakangeni kakhulu ngapha endimini naMaskandi. Benginobuciko bokubhala ama stories so
abalandeli abaningi bathole ngakho ukubhala ama story nokuthe uma sengingena endimeni kaMaskandi kwabalula ukuthi mengipromote nomsebenzi wami futhi mengipromote nomsebenzi wami futhi nguveze kubantu vela sebengijwayele lapha ekhaya nanokuthi ke isikhathi esiningi ngijwayele vele ukutholakala kwaWhatsApp lapho ke ongithola khona noma ngasiphi isikhathi kuWhatsApp kuWhatsApp uFacebook kahlahle ngusebenzisa nje vele uma kuukuthi mhlambe inamba ngabanikeza inamba yami lapha kwaWhatsApp ngithola nje ngo076 407 4844 ephinda 076 407 4844 iyona ke inamba okwazi ungifonela kuyo le noma ukungitexta kuyo ngoWhatsApp kanjalo nakulabo abaqashayo ngoba kuyaqashwa bafuna yebo sengikhohliwe ukudlulisa kanjalo nakulabo phela abangakhona ukungiqasha ukuthi ngijabulisa abantu cha khona ngiyakhona impela ukuthi ngibajabulisa abantu futhi kukahle impela nalapha epage nami la ku Facebook uyafica nama video lapha akhombisayo ukuthi ngiyangajabulisa abantu kuphi kanjani bajabula kanjani abantu angithengiseli ngolubisi esakeni mfowethu yeah kubaluleke kakhulu unaso iskimo osebenza naso samagita ngoma yebo sikhona iskimo sami kodwa manje sisathe qhwi ngapha emakhaya ngoba bangabantu abafunda isikole lapha mabela igule uma bethola isikhathi nje sama holiday kanje bavele behle beyobona abantu emakhaya ngiyaxolisa ukungena futhi mjalazi inento esingidida yabona ngifuna silungise la lele kade sikhuluma ngalo lithi 85 followers ne kodwa ke egcineni babe post ukuthi ke ngeke basaqhubeka nalelo page lelo khona elinye ipage abalivulile mangibuyela kulona lelo page lelo ngiyawuthola ke lelo 57k okhuluma ngawo shuthi yilona eli official lelo Njabulo Indlovana SA ngoba lapha phela thina sibone ulokhu njani u85 lelo lavalwa lelo yebo lavalwa lelo kwakuyelakho nalo kwakungelami nalo cha umdala mfethu la kushuthi la endimeni ngoba maso wake wano 85 usuno 57 manje kanti uqala phansi from 85 kunesikhathi singanani wayingena lento yama page ake ngicacise lapha bhuti ngoba kunomehluko kahle lapha kuleli lika 85 u85 followers uwodwa nje ungaqotsheni na 1000 lo 57k yes sengiyabona ayisebenephutha lapha ayisebenephutha kunomehluko nje lapho ayisebenephutha futhi kezwakala mfowethu sihlushwe isikhathi ke la sokusebenza ngani kwethu akuseve kumnandi ukuxoxana le ndoda yazi madoda umshayi wentombi uyimpela lo bhoti igama ngiyafika ngikhala ngiqala ngifike kule ndawo engisebenza kuyona ngapha eRoad bathi espan lapha ngumshayi wentombi ngoba ngafike ngathathela imanager yami lapha intombi ngathatha intombi imanager yami lapha yacasuka ke yaze cishe kungixoxa lapha ngihamba ngoba isupervisor ngathi ahlale phansi nemanager sithi ukukhuluma phela lolu daba engalazi mina ukuthi intombi yamanager yakhala ke ilokhu njani isupervisor yatshela imanager ukuthi hayi ngixolele mfowethu ubengazi kodwa intombi ayibilokhu ngivakashelile phela ngoba yayisizwile ukuthi kumnandi kanjani ngoba sewuthandweni nami zavela le ndaba zokuthi manager kanti senibuya kobasa hawu sesibuya khona kabe dala sesibuya uyashesha umthathe njalo ngumuntu osheshayo kakhulu ngabe intombini hayi kodwa ke angisasheshi manje ngoba sengulo umuntu ongene kulindi mama Maskandi hayi angisathanda ukugxila kakhulu kulabantu thatha into ezokusiza thatha thola umuntu straight ozosaba lokhu uya kakhulu njengamanje but senginaye vele umuntu ostraight futhi owaziwayo ekhaya ngiyaxolisa nje ungamhloniphi ngokuthi ngixoxe igaba zami kanje hayi umlando mfowethu nathi sinemlando yethu kade sasidonsa hayi kodwa kuhamba kufike la uzanqotshwa khona abe khona lo abathi abafowethu ningabe soku alignment kahle bathi ukudonsa ngekhala kulungile kufuneka udonswe waba sobe beshiso ukuthi nabo bakadonswa ngiyabona yabona ngishe ibongweni zami nje khona lapho kuvela khona ukuthi ngumshayi wentombi ngoba ezike zithi intombi yakwashwile oLundi ayivuma ngumyanga kwala noma sifike noma wayekuseni uma wayesho ukuthi wayethi ke wena mfana hlukana nengane yami ngoba uma ngahlukana naye ngizotshela babayo ngalento yini awuzisho njengakwuyisidi impela ngqo
noma uzisho bathi intombi yaSolundi kwashwila ayivumanga umyeka kwanomsifike noma wayo engayibheda lapho bathi intombi yaSolundi kwashwila ayivumanga umyeka kwanomsifike noma wayo ekseni ethi uma wayo umfana hlukana nengane yami uma ungahlukani nayo ngizosuke ngitshela ubaba wayo ngalento yenu ayiphele njengamanje ngizothanda lento bengithe ukhona into umfiliseni uthi umalobola ngesheke khweni lakhe kwanongoma kuze kusumkhwakhe ethethe ethi kabani lengane zolobola ingane yami ngesheke ngathi kumkhwami cha zolobola ngoba ngithanda wathi umkhwami wakuzwapha ukuthi ngalobola ngesheke weyizwa lento ukuthi ithi ayihambisana into yini umfiliseni angisalobolo wemfowami ngesheke sengilobola ngeinternet mfowethu ave kumnandi ukuhleka kulanyulo mfowethu ngashona ilanga mbuki lapho ekhaya insizwe engihleli nayo la Indlovana yale phansi olundi kwaCeza ngicela ukuthi ke ungakhohlwa ukusubscribe lapho bafowethu ningixolele sengivele nje le ndoda ingilahlile sesixoxe kakhulu ungakhohlwa ukusubscribe lapho mbukeli kwiMaskandi talk show podcast ehamba phambili eNingizimu Afrika masikhuluma ngendaba ezithinta oMaskandi kakhulukhulu nezasemakhaya nosiko kanjalo mfowethu ngicela nje awakho okuphetha nawo ukuvalelisa nokubonga kube mnandi kakhulu nami ngiyabonga ngaphansi kohlelo lwethu ukuthi besivakashelwe Indlovana namhlanje awami nje ukuphetha nami mfethu ngizoqala ngakho ukubonga kuwena nje ngokuthi mhlambe ngingamela lolu hlelo lolu namhlanje ngoba kade vele kuyisifiso sami ukuthi nami ngicine ngifile kulolu hlelo mase ngiphinde futhi nginqinqa nje kubabukelwe emakhaya kakhulukazi laba ababuka lolu hlelo ukuthi ke bethu ukuvakashela impela ngapha engomeni zami bethu ukuzizwa behlale nje nazo phansi beyilalele ngoba uzothola enye into uma ufika kulezi ingoma futhi zimnandi kakhulu kahlahle ngicela nje abalandeli ukuthi bethu ungisupporta lapha engomeni kanjalo nabahleli bemicimbi nabahlali bemicimbi bafethu ngicela ninake Indlovana ngoba ayisifikile yona ngithi mengikhuluma nabafethu ngale ngibatshela ngithi hayi iyabanyathela ke manje Indlovana iyabanyathela kunzima ngempela hayi mfowethu ngoba uku 57,000 followers kanti njengamanje isikhona lento ethi masikumema bathi ngesilungu are you a crowd puller bakhona yini abantu abazeza ngenxa yakho so kubantu abafana kubahleli bemicimbi nemicimbi nje ebeyibheka ukuthi unabalandeli abangakanani ngiyacabanga ukuthi ngonyaka ozayo yobe so qualify kakhulu kuyangijabulisa kakhulu phela lokho ukuthi ngibe nama-followers amangaka ngoba sengiye ngathi menginaka kweminye imicimbi bikhona lapha kuMaskandi before bekhethwa ngama-followers ukuthi umuntu unama-followers amangakanani ngicabanga ukuthi nami ekuhamba ngesikhathi kuyofika lapho engiyonake kakhona ukuthi le ndoda le inabalati abangakanani abayilandelayo izinto kanjengalezo Ofethu uyabonga umfo wakuthuza stimela samalahle sithatha imgodla yethu njengamanje siyahamba ungibheke phansi kwelakithi madoda eJolvethe ehlutha nkungu la ngiyakhona hamba umfo wakuthuza stimela samalahle umzukulu kaSefa kashukela umshini ogaya imali ubhodla kwethu amathole ngama kuthiwa manje awufihla ubisi hamba umtshalo ngenamoto bafethu ngizokudla njalo ngidlule ngithatha umshiso madoda ngidlule njalo ngiyolanda ngobuzini ngidlule njalo ngiyoqoqa impintshi yale phansi madoda eNewcastle abathi sigqobu sedash umfakadlamini Kibashove nje le kwelakithi eNatal ngoba igol siliphethe nje asibona abalasi ngabo kuhamba mfowethu sebenze kakhulu namhlanje ngibonga kakhulu lapho kumbukele ekhaya siyabonga kakhulu